sawubona. Alapha amsuwe Dlamini lapho vuka lapho manje content La. Dlamini andvu unetheke ngakayithathi mama premier nithathe yesingapha sikuchaza wepatrita ngicasa kuza futhi ezidabukile ubani lapha ekhona bafethu uzobamba uma ngane mfethu okay ungene mfethu ubani loba bengapho ngeside ngapha okay mfethu awuthi 21 take 13 3 2 1 and action. Hayibo umnqobi Kosana Cut. Umeqala Right on set. Action. Mama uthini manene Quite on set. Hletla masinya. Okay quite on set. Kodwa bengizethu Take 20 ungaphakathi. 2 1 Sengithathile mntu. Ngimshelile udrive. Okay, qhaso zakho mntu siyabonga. Siphi slate mfethu? 21 take 21 C22 take 3 to 1 Sanibonani, ngiyathemba ukuthi nikahle. Ngiyajabulisa ukunibona nonke. isithunzi sakho sibese sihluka nami Yazi mfethu noma waqhamuka ngaphansi mfethu. Ezinye izinto ufuna uqhamuke ngaphansi. Sanibonani, ngiyajabula ukuthi nikahle. Kwaze ngiyajabula ukunibona nonke la. Quite on set lapha eminyango bafethu. Hawu angathi ngiyazi siyashutha. Manje. Angize sesi. bafethu uhambana Ngiyajabula ukunibona nonke. Angisuke lapha kusayobamba ilight kuphela. Obambe lo jojo la kuphela. Athathi ihlahla ngisuke lana. Khathele endabeni. Hawu sengikhathile 3 2 1 and action. Sanibonani, ngiyajabula ukuthi nikahle. Okay 3 2 1 and action. Sanibonani, ngiyajabula ukuthi nikahle. Ngiyajabula ukunibona nonke la. Cha dokotela isimo sikucanje ngamanje asikho kahle ungabe yena uright umntanethu Yehlisa umoya mama, ukahle intombazane. Yikho ukuthi usalele apha phambi njengamanje ngincane nje sinikeze yona. Bafethu cut bafethu. Phelele nifikile la. nangesmile Use right umntanethu. Hayi cha ningakhululeka. Use right umntwana konke kuhamba kahle. Bekuyila njari nje lawana. Fethu. awuphile correct Chaza njobe. Angisho cha izandla ngisho ukuthi umzimba wakho sesukhala. correct ungazi ukuthi ke Awutholi oyile emzimbeni umzimba wakho uqaqeke seseniyaqa manenze ezinye izinto asambele. you are fixable Sanibonani. Yebo dokotela khuluma sisi. Ngiyathemba ukuthi nikahle. Sanibonani. yebo nesi Ngiyathemba ukuthi nikahle. cha Ngiyajabulisa ukuthi I cut yebo ngambona intombazane kodwa nje angeke akhona ukungiphendula ngenxa yemshini. Kodwa ilisho kuphela nje nginikeza yona. Yebo ngakhona ukusondela kodwa uzoniza kodwa ngeke akhona ukukhuluma ngakhona ukuphendula ngenxa yemshini. Kodwa emva kodwa ihlisa umoya zama ihlisa nje umoya yebo ningakhona ukusondela kuyena kepha ngeke ezekwazi khuluma ngathi manje uthi breathe in breathe out breathe in breathe out Khuluma ke. yes sir Bafethu lo muntu udinga umuntu ozocabuza guys everybody what are you doing hayi bafuthu 2 4 and 3 and 2 1 action Scene 22 take 4 camera roll in 3 2 1 and action. yebo ngakhona ukumbona kodwa kumele ngikhuluma naye kamphendule ngenxa yemshini. Ngilisho ngiphela imizuzu engininikeza yona bese ngiyabuya ngiqhubeka nomsebenzi wami. Kodwa uzonizwa. Okay qala ibizi. Mawushutha nje qala lapho. Scene 30 take 2 on 3 2 1 action. Ubuka yonke isini ubone kulo. 2000 lekiyo baba uthenifana mfana lo nawe wazwadlula hawu hawu sewelani ishoteni ngayo hawu hayi nawe bakhatheke
lapho ke le ngane le ukuthi wenza njani ngayo uzozibonela ngibhede lapha la wena ntombi Awemamenzi. Hawu nganami ilezo uqhaqhazelela uzijulukela ngale. Okay 3 2 1 and relax baba yes 3 2 1 and action. Hawu Nganami ilezo uqhaqhazelela uzijulukela ngalela suku. Okay, asiphinde sizame futhi. Ukuthi uhlekisa ngayo. Ngishekisa. Ungabe serious. hawu ngane wasiyadana kanti ngumthathe lezo uqhaqhazelela okay 3 2 but relax yes lapha nkinga la breathe in breathe out cabanga umama ucabanga into esiyenzayo sisi keep up body le yes ibambe kahle 3 2 1 usufuna uqala phansi noma right there Ayi right. okay 3 2 1 ithathe mngane yami yaso 3 2 1 and action Hawu nganami ilezo uqhaqhazelela uzijulukela nkabi. Uyakhumbula kodwa Bengingazange ngokuzokucela, bengizokutshela. hayibo inkosi Kodwa ngoba ngathi usuyindoda la ekhaya nawe esaqinile amasende akho fo lalela ke. Kusasa lokho kusayo ngiyayenza. Ngeke ngize ngimncenge kuphelile. Nkosana sala kutshela sibona ngomobo. Sala kutshela sibona ngomobo vele nala ekhaya wahamba ungatshela. 3 2 1 action. Action. Hey nina ngani nenzani la? Wena qala. Scene 15. Scene 15, take 4, camera roll in 3, 2, 1, action. umuhlezo Yeah, ya hey ya hayi ngixolise nje ukuvule ngene ngingasa Qala phansi manje. ngixolise nje hayibo hayi khona lo muntu onami esti Ngani uyafona? Ngani? Hawu, kaza fona ngicela phone. Hayibo, phela unkosana uyinyumba impela. Uyinyumba akwazi ngisho ukuzala ngishikade. Nalomfazi wakhe lo bebexoxa lapha ekhaya. Hayibo phela uyazi khathi. Ngifica unkosana uhlele nabangani bakhe, uThabo noSiphe, noSipho. Uyifunani ngempela? Nganami ngeke, ayingeke. Awuthi ngikhiphe. Ngani? Vele seku late. Vele usushilo wathi ufuna ngiqhelezelwe ekhaya. No, isekhaya la. That's my point. Akakwazi ukukhetha unkosana. Sangavela asukela isidudla mngani. Igwini. Sikhona. Akasiswana isidudla ngoba. Zodwa, Longile, ekuseni ngakani namagawusi niyahleba? Oh, hayi amaphephandaba la sinqanqawini impela inkosi. Ayisikhuluma sekudlile. Ningezi nje la. sesithatha vele siqale Hello. Okay, 3 2 1 ayibo. Bazongisela nakabe usephakathi njengoba umsiki. Kazophuma amanzi. right asibe nesidiscuss okulandelayo emva kwala ubudirect oh shit Nami ngicela ungashishi ngikhathi. okay what mase thatha ayanisi Kwethu set. usushintshile sisi sulodini all right ngicela ukuthi uqhamuke kanje bamba kanje uzoqhamuka kanje nginama ngithi yabo yahlehla ubuya lapha asambeni Samena. mana ya Asambeni mntu. What's a strong character? quite on set yes Quite on set. Scene 7. Scene 18 take 7 Scene 18 take 7 Bless you, I'm okay Yes. yeah Ikhathalelile. Scene bani. Scene 18. 3 2 1 stop Quite on set. Scene 18, take 7. Camera roll and action. Hayibo! Kwenzakalani? Ake ngisaqala nanokunibingelela ke bantu abami konakele kakhulu. Uyabona mangabe lento lengane ningayisukumeli. Idlozi lasekhaya komama liyaqala ke phela manje liyalwa ke manje. Mani ngayisukumeli nizokubona okwabona uSawuli. Ake ngihambe. Khathi buya sisi masinyane uyakhona ukumbona mfethu ngathi ubukwa yilabo abalele phansi uzokhona ukwenza lo